One of Africa's biggest cancers is that Africans, for whatever reason, seem insistent on electing leaders who've built nothing and then wonder why they build nothing. You've built nothing. You've created nothing. But for your words and political oratory, your ability to hold a tune and sing a verse, your ability to fill a stadium with poor people on the promise of a food hamper and a t-shirt. And then we vote for you. And we wonder why you don't know how to build roads or houses or balance a budget or just make sure that crime and law and order is in place. We elect clowns and then give them the seat of the headmaster's office. Don't tell me anything about politics. I hate politics. I've got nothing to do with politics. I'm working hard for myself and my family. Let me tell you, your life is the way it is because of political decisions that are being taken by others. You struggle to get water. You pay so much for electricity because of a politician. Your road has got potholes. You have to buy a new tire. It is because of a politician. You have to put fence in your house. You have to put alarm system in your house. You have to put a tracker in your car. It is because there is a politician that is making some decisions that are not favorable for the citizens of the country. So whether you like it or not, you are being affected by politics. You are part of the political system. Welcome to the political world. Lezinsuku ngeke ngaziphi ithuba lokuhlala phansi ngibuke nje isimo esiphila phansi kwaso kulezwe lethu, ukuba khona kwama-illegal immigrants, indlela aphethwe ngayo abantu bokufika ikakhulukazi abamnyama, indlela abaphethwe ngayo kuleli zwe, ngoba ngigcine mina la eSouth Africa singenankinga nabantu abavela kwamanye amazwe, kodwa sinenkinga nabantu abangene kuleli zwe ngokungekho semthethweni. Kodwa kulezi insuku ngithe mangibheka ngathola ukuthi kuliwa nabo bonke abantu, akukhathalekile whether ufike ngesango noma akafika ngesango, ngathola ukuthi kunjalo, kakhulukazi obaba uphakela umthakathi baphusha lo agenda leyo. Ngazipha nje ithuba ngayibuka yonke into. Uma ngibuka amavidiyo ahlukeneyo ngadibana nevidiyo kaZizi, former president. Kukhona omunye engathi ngisho kanje, wathi former president uThabo Mbeki akayena uZizi uyahlupha umuntu ongazi, ethe ngazi afuna ukuphika into angayazi. Uma ungazi ukuthi isithakazelo sakwaMbeki uZizi, futhi uma ungazi ukuthi oZizi ngoDlamini, inkinga yakho. Kodwa zihluphe phela ngokufuna ulwazi ukuze uzokwazi ukuphikisa into oyaziyo. Nansi nje into engiyishoyo, zihluphe ngokufuna ulwazi ukuze uzokwazi ukuphika into oyaziyo. Kukhona ividiyo engiyikhumbulayo ngake ngakhuluma ngayo ngaphambilini yakho uZizi, ekhuluma ngenkinga yase-Afrika, i-Africa singakafiki eSouth Africa, yase-Afrika, Afrika yonke, ekhuluma nje ngenkinga ehlasele Afrika yile. We have to answer this question first. What is the Africa we want? So we say we want an Africa that is free of violent conflict and war. What leadership do you produce to get that result? We want an Africa that is free from poverty. What kind of leadership do you need to create to end that poverty? We want an Africa that is free of, that is driven by women's emancipation. Where is this leadership? How do you create it? We want an Africa that is free of corruption. How do you produce this leadership that is not corrupt? Now, these are the questions that you got to answer, these practical things that President Kagame was talking about. And it's not an easy question to answer.
But I think critically, and we were discussing this thing yesterday, critically, we need a critical self-assessment of ourselves as Africans. To say, as President Kagame was saying, we've been discussing this thing about the quality of leadership, challenges we face for a very long time. But when have we sat down to say, now let us assess, no, you Thabo Mbeki, were president of South Africa for so long. Let's assess your performance. Did you provide this kind of leadership that is suitable for this Africa that we want? Where did you go wrong? We got the African peer review mechanism, which President Obasanjo can speak about. That's part of what it was supposed to do, so that we sit as peers to say, no, but President, you are misbehaving. You are stealing public resources. You've accessed power in order to put money in your pocket. This is not the leadership we want. But we're not doing that sufficiently because we're afraid. We're afraid to speak frankly to one another about the wrong things that we're doing. And I think if we don't do that, we will meet a century hence to discuss the same question. I think that critical self-assessment of the continent is necessary. And I mean a real, critical, truthful self-assessment. That's critical, and I think that would be an important step forward in terms of producing this kind of leadership which Africa wants. Here we're faced with enormous challenges. Enormous challenges with the economy, enormous challenges with the politics, enormous challenges about matters of peace, security, safety of the population, many challenges of this kind. And a critical ingredient I believe we need to resolve those problems is a good leadership. In government and generally in society. Just before I came here this afternoon, the former Statistician General, Padile Hoxha, was making a very interesting observation regarding this energy matter that was raised. And he was saying, I'm not saying he was right, but this is what he said, that ESCOM is a big engineering institution, but also it's a big business. And he said, therefore, in terms of its leadership, you need engineers and economists. But instead, what do we have as its leadership? He said we have politicians and accountants. Inkinga esinazo la eSouth Africa zimbili. Asinawo ama-leader. Okwesibili, abantu base-South Africa bazithele ngabandayo. Ngoba kukhona abantu la abathatha isinqumo sokuthi abavoti. Abanye abakaze bavote nje empilweni yabo futhi abakuboni isidingo sokuthi bavote. Then ekugcineni balindele ukuthi izinto zenzeke. Mawukhumbula ivideo engiyifakile la kaChilisi ukhuluma ukuthi uma ungaparticipate kwezepolitiki, funa wazi ukuthi laba abazoparticipate abazo-elect abantu abazothatha inqumo ngempilo yakho. Ngoba lo bekiwe if decide ukuthi angayifandi SAPS ayikho inkinga, ngeke awafanda amaphoyisa. Then sizobona icrime inyuka, amaphoyisa angabi nama resources okulwa necrime. Sikhale futhi thina ngoba uma kufanele sisukumele izwe lethu asikwenzi lokho. Nevideo engiyibonile la ngomunye usisi okuthiwa Enhle ulapha ku TikTok, Enhle igama lakhe. Ngiyacela uma ungamfollow uhambe uyomfollowers, ningabi izinto ozozifunda kwivideo yalo yasisi. Kunevideo engizoyifaka bese ngifaka ivideo kaEnhle, ngicela ubone la. I believe South Africans are neither xenophobic or Afrophobic. Most of them are misinformed when it comes to the issue of migration and foreign nationals.
It's because of political leaders who, whenever they're given a platform, they want to plant seeds of xenophobia everywhere they go. So whenever they fail to deliver on something, it's foreign nationals. Are you telling me, especially the ruling party and the opposition, I just want to, especially DA and other political parties that are in this room, because I believe with the EFF is actually pan-African, they've made that clear. But with these other political parties, I want to ask you just two questions. If all foreign nationals were to leave this country, are all unemployed South Africans going to be employed? If all foreign nationals were to leave this country, is the health system going to improve in this country? Thank you very much. Okay. And where are you from, ma'am? Where are you from? I'm from the African Which Diaspora organization? Forum. African Diaspora. Sibo bonke abantu abangama-foreigners abenza ubugebengu la eSouth Africa. Akusibo bonke abantu abangama-foreigners aba-involve ezenzweni lezi zokuhijacka kwama-buildings nokwenza yonke lento eyenzakalayo. Kodwa usisi Razor i-point ebalulekile. Uma ngase kuthiwa bayahamba bonke, inkinga esibhekene nazo zizoxazululeka na? Odokotela bazoqashwa na? Impendulo ithi cha. Uyazi why? Because ukungaqashwa kodokotela, it's a political decision. Government wethu decide ukuthi akangayifaki imali eyanele ukuze kwazi ukukhokhela kodokotela. Iyona inkinga esiphethe. Yazi ukungena kwami ku-car accident kungenze ngabona ukuthi kunzima kanjani ema-public hospital ngoba bengingakaze ngayibona lo nto leyo. La ofika khona esibhedlela kukhona odokotela ababili isibhedlela sonke. Babili odokotela baningi abantu abagulayo. Ekufuneka odokotela ba-prioritize abantu isimo situation sabo esinzima laba bangama-emergency. Then ninabanye nihlale lapha emabhenshini. Ayikho futhi idokotela into angayenza ngoba babili noma uyedwa. Ufike ekseni uye clinic, ufike ekseni kuze kushona ilanga. Ngekho foreigner ninodwa nje ningabantu bala South Africa nizihlalele. Babefaka iphepha eclinic la ngangekho khona ngiyoqaqa idishi. Befaka iphepha ukuthi khona onesi abawu4. Ngaleso sikhathi khona abantu abanama chronic disease, kukhona abantu abenzani, kukhona abantu abenzani, kukhona abantu abenzani. Labo nesi bawu4 funa banake bonke labo bantu. Inkinga yethu akuwona abantu abangama foreign nationals. Yazi mongabuka abantu abahlala emalokishini, ngeze kuthiwa ya ama-saloon is not a rare skill. Ibusiness ongayenza, vula phela nayo isaluni yakho. Akekho kuvimbile. Ivula isaluni yakho. Ucharge price, wenza umsebenzi kubantu. Abantu base South Africa kunesizathu esenza ukuthi bagcine befuna ukuyogundwa abantu abangama foreigners. Esinye sezizathu ukuthi abekho abantu base South Africa benza lo msebenzi. Abekho abantu base South Africa benza lo msebenzi. So asingacashi ngama foreigners. Sithi ya monga bheka nje ama stats ubheka nje crime rate, abantu bala eSouth Africa aba involved bona ebugebengini. Sinabantu abazihlobo zethu, abanye abazalwa kanye nabo, abanye bazalwa yithi, babhema ama drugs. Babhema bona ama drugs, yiba babhema ama drugs. Phela ufuna sibuye sikukhumbule ukuthi life is a cycle of choices. Kunama choices esiwenzayo empilweni. Lama choices lawa affect impilo zethu. As much as bekwenza lokho ku wrong laba abathengisa ama drugs, kodwa nawe osuka uyothenga idrug ulibheme, wenza oku wrong nawe. Ngasikwazi ukublame lo yakuphela sikiyeke wena. Inkinga se South Africa akona ama foreigners, but sinenkinga ye leadership. Sinenkinga yabantu. Uyo wakhuluma Admiral lo phethe ugeneral lo ophethe iNavy. Good no, they are underfunded. General Mkhonazi wakhuluma ngama container wathi kuyihaba yaseDurban la kufika khona ama container nento eyiningi kunescanner isi1. It's a political decision. Ya thina sivoti isovotela bani, zamkeleke lezi inkingi. Zamkele ngoba isinqumo sakho. Nansi le video bengikhuluma ngayo. Okunye ke magayi mina I would never ever mhlambe lokhu koshintsha ngelinye ilanga, but from what I've assessed from South African politics, I would never ever want to lead South Africans. I would never ever want to be affiliated with any form of leadership.
yama South Africans. Uma kuukuthi leyo nto ngiyenza ngokweqiniso futhi ngiyenza with the hopes of changing things, unless someone advises me otherwise. But today, here and now, I would never lead South Africans. Not that beningicelile, but here are my reasons for not wanting to be anywhere near leadership. South Africans, they are not educated politically. Leading abantu who are not educated politically means they are easily swayed, they are easily influenced, and they are easy to sacrifice ama-messiahs wabo. Ama-South Africans ayababethela abantu abazobahlenga because they are so misled and easily misled. Iziphi izinto ezingama-indicators ukuthi South Africans are easily misled? One, they believe in the Rainbow Nation. Two, they do not know umlando, they do not know history, they don't know umlando. Three, abanama political ideologies, abazazi ukuthi bayizwe left or right leaning. Four, speak still under, I think it's a subsection under 3 when it comes to political ideology. Abawaza ama-systems abafuna ukuthi ababuse, meaning they don't know what kind of power they want, the kind of structural power they want, and in Akona they don't know the sacrifices that it takes to get that kind of power in place. And also, even if financial system or economical system, socio-economical system in South Africa, abantu bakhona abawazi umehluko phakathi capitalism ne-communism or a hybrid of both. Abazazi ukuthi bafunani, weak, they are very quick to fold, they are very easily influenced by media. Abanabo ukuphika nkani, abekho strong. Uyazi ukuthi ubabona ngani? Ubabona ngokuthi bangene kuma-video ami bethi, oh no sisi, I fear for your safety. Usabani? Nisaba ngisho ukukhuluma ngezinto ezini-affectani, nisaba ngisho ukukhuluma ngokuthi ugesi uyadura, nisaba ngisho ukukhuluma ukuthi ama-state owned entities anakhuzana amanipulate izinto. Uma nisasaba ukukhuluma babhemu, empeleni South Africans to a degree are very comfortable in the suffering abagoa through yona. Umuntu unokuthi hayi at least ngoba ngisalala ngisadlile. Like ama-South Africans, i-conditioning yawo ithi they are not ready to do what it takes to get to where they need to. And part of the reason enkulu, final one, engenza ngithi I could never be a leader of such, noma ningangicelanga, ile yokuthi you guys actually believe ukuthi some of you phakathi kwenu niyakholelwa kumlungu. Iningi lenu kodwa futhi empeleni in your heart, in your DNA, in your heart of heart, niyabathanda belungu, niyakholelwa kubo futhi nikholelwa ukuthi bona benza kangcono. That's why umlungu mentshela ukuthi lo yamshiseni ngiyagijima nemshisi. Anitshele futhi athi lo yamshiseni ngigijima nemshisi. Anizi understand politically and understand umlando wenu and understand the position yenu ukuthi fanele ngabe nguphi when it comes to. Anazi nanokuthi ubani enemy yenu nina ezabantu abamnyama. Ni ku-influence kakhulu when it comes to umcabango, when it comes to ideology. Futhi nikholelwa kwi-media ngalendlela eyisimanga. Into mayisishiwe endaweni siyiyona. I rest my case. But-ke yekani ukumisquota izinto engiyishoyo, cela siphathane kahle sibehave, and uma kuthini ngizoyishiya mina le app. Vela ingiholele. Nilanga njengabantu base South Africa. Funa sike siziphi ithuba lokuzinuka amakhwapha, senze introspection. Thina njengabantu base South Africa. Ngelinye ilanga njengabantu base South Africa kuyofuneka sitshelana amaqiniso. Lawa akhulunywa usisu enhle la. Lawa nje akawakhulumayo. Yingakho uzwa abantu bethi kwakungcono kuphethe umlungu ngoba imisebenzi ayikhona. Basho njalo. Mawubabuza ukuthi yipi imisebenzi? Namhlanje kunezimoto inqabe emgwaqweni ngenxa yemisebenzi ekhona. Manje yayikhona imisebenzi kodwa zazingekho lezi imoto bisimo sangaleso sikhathi nesystem engavumi. Kukhona abantu abangothisha, kukhona abantu abasebenza phesheya, kukhona abantu abakuphi. Lawo mathuba engekho, ayi reserve for abanye abantu. Kukhona abantu namhlanje abekwi management namhlanje. Ngenxa yesystem esesiphila kuyo, kodwa umuntu ufuna ukubuyela emuva. Ngoba njalo asifuni ukuhlala phansi sibuka ukuthi konakelephi. Yini engenziwa ukuze kulunge isimo, kodwa kunalokho sifuna ukuthi ubani sizomblame. Ngake ngathi ngelilanga ngikhuluma ngathi oMandela
no OR Tambo nobani eyabi indima abayidlala ngoba namhlanje wena unenkululeko usho noma yini une freedom of speech unani yebo khona izinto azilungile kodwa indima yabo bayidlala ngaze ngenza umzekelo ngekini ngathi kini uma ubaba wakho akwazi ukwakha iforum wanikhulisela kuforum isidingo sokugxeka ubaba wakho lokuthi ubuka ubaba wasakhela iforum sakhula sihlala kuforum sibaningi sekukuwe ukuthi wena uthi ngoba ubaba amandla akhe aphelela kuforum kodwa okukhulu wakhulisa thina asisuse thina le forum siyenze ube 8 room yini esiyenzayo thina ukuthatha izesilise phambili ukuhlala emuva ubhekane noMandela uthi oMandela kukhona into esingayikhomba bayenza wena yiki into esingayikhomba into esingayisho nje ngabe ugxeka bona wena ya wasithengisa yebo ngiyavuma ngivumelana nawe kodwa wenzani wena ukuguqula isimo yini oyenza wena ukuguqula isimo inkinga yethu njengabantu base South Africa ingakho ngithe inkinga yethu akukona ukuthi akuona ama foreign nationals inkinga yethu akuona akhona nje kulezwe nawo la ikakhulukazi laba abangene kulezwe illegally bakhona kulezwe ngenxa yalabantu esiba electile sababeka emandleni ngithe ngikhuluma la einsukwini ngathi uma ubhekisisa kahle thina nina angathi thina nina wena uyamsaba umlungu awukhulumi lutho kodwa uminister ophethe home affairs umlungu weDA awusho lutho kunalokho ufuna ukugxekana neEFF kodwa ukhona umuntu oresponsible okuyena ufuna athathe inqumo hayi awusho lutho kuye uyamsaba inkinga yakho ngazi mina yini inkinga yakho angazi mhlawumbe kwenziwa ukuthi uJesu kwasuko babenza isithombe waba umlungu ingakho umsaba kanje umlungu kodwa ngelina ngifuna sixoxe indaba eSouth Africa ukungaparticipate kwethu kwipolitiki kukhona la kubasiza khona abantu abathize njengoba desho sisi ukuthi asifundisekile politically asiwazi umlando wethu lokho kukwenza ukuthi labantu abazuzayo ngalesimo esiphila phansi kwaso baqhubeke nokuzuza noma ke sithi ayasike sixoxe ngalezinto umuntu kunokuthi afunde kuwe kuzothi kungakhulunywa lento athi show former president uThabo Mbeki avela umuntu athi ya abantu bafa ngesikhathi ephethe ngodaba le-HIV asikhulumi ngalelo daba sikhuluma ngalolu kuyeke lokho asikhulume ngalokho bonke we konje khuluma umuntu wakubo omnyama uma kufanele ulalela into ayisho ufuna ukubuka iphutha lakhe inkinga yethu nje enkulu leyo siyazizonda thina asizithandi thina futhi into enzo omunye umuntu wakithi asifuni ngempela. First, let's address the question of poverty. Yeah. There's two sides to poverty. There's the self-inflicted one and there's the systemic one, the one that the system has created and perverts and creates. Now, the one that the system runs is Africa is rich under the ground, very poor above ground. So we've got diamonds, we've got all these things, but some people are making more money from these things than we, the indigenous owners of the land, do. So that's systematic. And then there's the one which is self-inflicted. Now, the self-inflicted one, because when you ask the word poverty or being poor, and I usually say to people, it means unproductiveness. It means you're producing nothing of value that can be exchanged for value. You see? And I say to people, there are two ways of getting out of poverty. Two very simple ways. Okay. You either sell a product or sell a service. Angibambe le video ngoba ngiyabona ukuthi izoba yinde kakhulu. Bengifisa ukukhuluma ngalolu daba olwenzekayo abantu baseGhana xatshana nabase South Africa, abaseGhana bexosha abaseNigeria, abaseGhana bethreatnisha ukuthi bazoxosha amakhampani la eSouth Africa eGhana, amakhampani njengo MTN no Shoprite. Yeah, sizoxoxa ngakho kwivideo enye. Ngoba inhloso yami bengifuna ukuxoxa ngakho kodwa ngabona ukuthi akusizi ukuthi sikhulume ngalezo zinto singaqalanga ngokukhuluma ngathi uqobo ngoba ngathi inkinga yathi kusafuneka kulunge thina uqobo ngaphambi sikhulume ngezinto ezenzeka ezweni ingakho nje ngithe angenze le video ithatha direction yayo bengingahlosile mina bengihlosa ukukhuluma
ngalolu daba laseGhana, abase-South Africa nabase-Nigeria. Kodwa uma ngibuka isikhathi nevidiyo ngiyabona ukuthi angeke ngize ngilunge noma kuthiwa ngiyathanda ukukhuluma ngalolu daba. Yingakho-ke ngithi angenze le video siyigcine la, kodwa sikhulume ngathi. Khumbula amazwi kaVusithembe kwayo. Elect abantu abangakaze benza lutho. Bese basiyahlala sithi akenzi lutho, akaze enze lutho vele, besilindeleni. Ngoba akaze enze lutho. Ngacaphunela ivideo ka former president uZizi ethi inkinga se-Africa i-leadership. Zonke lezi inkinga. Wakhuluma istatement esibalulekile athi asho uDr. Balile Hutla esithi eSouth Africa inkinga yakhona nje i-leadership. Wasewenza umzekelo othi yabona i-Eskom idinga ama-engineers and ama-economists phela. Kodwa iphethwe umuntu oyiphethe uyi-politician ne-accountant. Bese ulindele ukuthi i-Eskom izofunctiona kahle. Bese wena ulindele ukuthi i-Eskom izofunctiona kahle. Inkinga yethu leyo. Ngoba kuthathwa abantu abaqashwa ngokwezopolitiki babekwe kuma roles lapho kudingeka khona iskill esithize. Kodwa konke lokho kwenziwa yithi ngokuvota kabi nokungavoti. Ngoba ukungavoti nakho ukuthatha isinqumo ukuthi lezwe libe nje. Noma ngahamba wonke ama-foreign nationals abezuqashwa odokotela laba abahleli, nothisha laba abahleli emakhaya bezuqashwa. Ngoba those departments are underfunded by government. Efuna sikelikhulume lelo qiniso ngelinye ilanga. Ukuthi government yethu is not investing kuma industrials ukuze kuvuke umsebenzi wasemafemini njengoba kusha abantu. They are not. Government yethu ayenzi nix about indaba ze-mining. Kade ngibuka ivideo kaVuyo Zungula ebuza uGwede Mantashe ukuthi nilethe upresident okhipha amasosha ukuze kulwe nedaba lama zamas illegal miners. Kodwa khumbula ukuthi SNDF is there temporarily, izohamba. Okuwona mnyombo yonke lenkinga nolungisile. Waphendula enye answer ende kakhulu. Ngoba for le inyanga lezi sekhona amasosha, mayehamba bazobuya futhi labantu. Qhubeke kube njengoba bekunjalo. Ngoba kuziwanga ne-solution e-permanent. Kodwa kunalokho kuthiwe asizame ukwenza lokhu ukuze usibukeke semengathi sibangcono. Ayabiza ke amasosha uma deployiwe. Uvuyo Zungula ubuza umbuzo obalekile. Wathi ukukhishwa kwe-army akuyona i-solution. Ku-temporary. Iziphi inqumo ezithathwayo? Angeke ngisayifaka nalo video la. Kodwa ngizama ukukuvezela ukuthi abantu laba esibavotele yibona laba abayinkinga. Noma ngahamba ama-foreigners, unemployment rate eSouth Africa izokwehla yona kodwa hayi ngendlela thina abantu beSouth Africa esifuna ngayo. Futhi asifundiseke ukuze abantu laba bangama-politician uma beza nodaba labo kufika sizokwazi ukuhlukanisa ukuthi lo it's a campaigning tool. And there is more. There is more. Angeke wena uthi sengisupporta wena ngoba silwa nawo udaba lama illegal immigrants. Uthini lo muntu lo ngendaba le education? Uthini ngendaba ye-economy? Mapha ama-plans anawo ukuze athuthukise umnotho? Yingakho ke uma ubheka kufanele sizijwayeze ukufunda. Sizijwayeze ukuzihlupha ngolwazi. Umuntu kaphika into elula nje aphika ukuthi umuntu akazizwa akambheki. Ukuthi umuntu akambheki akwadlamini ngoba engazi. Ukuthi ngoba engazi yena vela aphike.